Nazo zonke izinto ezothi uma ngabe zisho umuntu ukuthi uma ngabe ngasekho emhlabeni ucela ukuthi u1 no2 no3 ungenziwa bese umndeni uyazenza, noma ngabe kuthiwa ukholwa ngakuliphi ibandla, noma ngabe kuthiwa yena akawagcina amasiko, ngoba kusasa kuzoba umthelela omubi kuleso sizukulwane. Ngoba ngeke ngisho kwamanye amavidiyo ukuthi inkolo engagamanga emakhaya ngisuke kushiswa ngezathu, angisho ngokulwa nenkolo cha. Ukukholwa kuhle futhi ukukholwa kwisigaba esihle kabi ngoba ziningi into ezikusindisa ngaphansi ukuthi wena umuntu onjani okholwayo. Angikho ekukholweni ngisekuthenini uma ngabe ngithi inkolo ayiphuma emakhaya ngisuke nginezathu. Ake ngenza umzekelo ke ngomuntu othothi uma ngabe saphila kunento ayikhulumayo. Yabona umuntu ozothi uma ngabe ngishona emhlabeni angifuni ngicwabe, ngifuna ningishise. Ayikho into enjalo. Noma kungachazwa kangakanani noma umndeni ungakholwa kangakanani kuloko ngoba automatically uma ngabe kuukuthi lo muntu niyamshisa useba umlotha, okokuqala seliphula umthetho wendlela abantu noma isizwe sabantu abantsundu owenza ngakho, ngoba ngokwesizwe sabantu abantsundu akashiswa umuntu. Ngiyazi ukuthi kuma comment bakhona abakholiwa bazongakholelwa entweni engishoyo, ngoba ngisho ukuthi izinkolo ziyasibulala usiko noma impilo okuphilwa ngayo. Ngikhuluma lento ngoba sihlale sisebenza mihla namalanga. Uthi ugogo wakulowo ndawo wayekholwa noma kulowo muzi wayekholwa wathi ucela ukushiswa, sekungeneke manje ukhondolo olubi ekhaya. Umlilo usilokhu uqhubeka okwenzeka ekhaya. So umlilo usiyaqhubeka ke ekhaya, kunento ezenzakalayo eyibangula kokukhombisa ukuthi kunomuntu la ekhaya wanjani owahamba ngomlilo. Uthi mhlasimpe izingane zakulelo khaya bezingayigcina into eyosiko, kodwa sekuhambe kwavuka ezizukulwaneni kwagcina sekuphoqa ukuthi ake bebheke bese thola kunogogo owathi ucela ukushiswa noma kunomkhulu wathi ucela ukushiswa. Mhlasimpe ngaphansi kwebandla ukuthi thina njengendlu eminyama, thina njengoZulu akusivumeli ukuthi kube nomuntu othi uyashiswa emhlabeni noma kungachazwa kangakanani noma engakholwa kangakanani. Into oyenzayo iyabuya back emva kwesikhathi, ngoba kufana ukuthi ngisho umuntu ethakathe ephatha umuthi, leyo nto kusasa ibamba izingane iyabuya iverify izinganeni zakhe. Uthothi izingane zibazomphuphe ngoba ayikho into enziwa umuntu omnyama ingabuyi ishaya kusasa. Angizazi nginhlange ngize ngikhulume ngamandiya namasulumane because angibazi, angisiboni, kodwa ngizokhuluma nawe umuntu omnyama njengoba ngihleze ngikukhanda nje ukuthi ngakho ke ngikhuluma nawe umuntu omnyama ngoba ngiyazi ukuthi wena nginto engiyiyona nami engiyaziyo. Akekho umuntu othi uyashiswa. Kunezinto esizoyizenza mayishiwa abantu uma ngabe sebedlulile emhlabeni, kunezinto esingesikwazi ukuzenza. Mhlasimpe nje ngenza omunye umzekelo, uzothi umuntu uma ngabe ngishona omuhle kodwa umzekelo, uma ngishona ngicela mina ngoba ngiyindoda la ekhaya isihlangu ningasibulali ngolunye usuku, nisibulale ngalo lo langa ngobe ngingcwatshwa ngalo isihlangu sami. Angifuni kube baningi njengoba bengibaziyo ngasekhaya besho njalo abezakhamizi, angifuni ube ngolunye usuku. Leyo nto ayona into embi, into eright leyo, ngoba verse ayizuba namkhokhothile ukuthi yona inkomo uyifunile ngalelo suku lelo eyakhe esihlangu sakhe afuna ukuthi ngalesikhathi engcwatshwa ibiwa same day. Abafaniki abantu, kukhona into ezinhle izosho umuntu ukuthi ngiyayifisa uma ngabe sengishonile. Kukhona futhi azozisho ngenkungu yasemhlabeni kanti ngale liganga ngomunye umhlathi. So leyo kushiswa ngisho ngabe kuthiwa umuntu wayisholo yona ayinciphe emndenini ayehle, noma ngabe kuthiwa nilenza usiko ngeke silwe nani, kodwa kuyohamba kambe esizukulwaneni begcine belenza usiko lapho ngigarantile noma kanjani. Ayilokho ke ayingigarantile. So ingakho ngikuveza ukuthi bafowethu uma ngabe ungizwa ngithi mina inkolo ayihlehle emakhaya, angisho ngempi, ngisho ngomkhuba noma ngokhondolo olwenziwe izinkolo ngokwehlukahlukana kwazo. Kuningi inkolo ezikwenzile emakhaya okuwumthelela. Sikhuluma namhlanje kunemizi eningi ebhalile ayisinanga esigcawini, bebekwenza ngokwani ngokwenkolo. Kunemizi eminingi engalobolananga namhlanje yakhile iyakhe ngaphansi kwesisekelo sento engekho ngoba abaze bekhiphe inkomo abakaze beze besine esigcawini. Yini? Through inkolo. Asilwisani nokukholwa, ukukholwa kuhle, kubalekile ukuthandaza, nami ngiyathandaza. Inqobo ukuthi anginalo ibandla engaphansi kwalo okwamanje. Mhlawumbe kuhamba ngelinye ilanga libe khona futhi. Impilo ayaziwa, ikusasa laziwa, nomuntu akalazi ikusasa lakhe nomfishana akalazi, siyafana. So ke ngisetheni uma kwenziwa izinto ayingagamanga inkolo emakhaya, akwenzi into yosiko,
uma kwenza kukhona eminye imthelela egcina isifuna ukungena ngeyinkolo emakhaya, lo mthela angabe ukuthi iphazamisa usiko. Mhlasimpe nina kini inkomo uma ngabe izobulawa iphuziswa iswasho, iswasho sasemthanda esasenkonzweni, kuhle lokho, kubalekile. Kweminye imizi mhlawumbe bayichela ngomuthi, nabo indlela abakholwa ngakuyona leyo. Uma ngabe ukuthi iswasho sesiyangena sichela inkomo noma siyayiphuzisa inkomo, akukho wrong lokho, kubalulekile ngoba nabo bakholwa eswasheni. Kodwa okuyiphutha okusekuzophazamisa indlela okusetshenzwa noma indlela okuphilwa ngayo ekhaya. Akekho umuntu okumele ashiswe, akekho umuntu okumele emeshona aqiniselwe ibhamu. Ziningi izinto engenasidingo egcina kusasa igcina ziwumkhokha. Ziningi singayibala ngase sifikephi. So into iqaphele nje mangabe ukuthi ikhulunywe iyenzeke ekhaya ngoba kusasa izobherify ibuyize einganeni. Kanza kwethu qapheleni ngempela indaba ethinta indaba yosiko. Akhona konke ukuthi makusho umuntu sikwenze njengoba beshilo. Ngoba omunye uyakusho ngenkulu yasemhlabeni esaphila. Umese kwelo baba mkhulu ke ingakho phela ngishaya abanye abantu benenkolo yosindiso. Bethi mangabe sebeshonile befuye bebuye back bezocela ukuthi benze lamasiko because ngale kuphetha abangese bahlulele futhi. Ngale liganga omunye umhlathi. Uyabona? Asicwasi la, asibandlululi, asingayi ngoba singosiyazi, silungisa isizwe ukuthi ayibambe kwelo baba mkhulu. Akwenziwa amasiko, ayiphandlwe ingane, abenza amagobo ngabenza abembulayo. Inkolo yakhe ingaphazamisi wonke umuntu ekhaya ngawuwedwa ngoba uyithathe wena your own, hayi wonke umuntu. Ngimlapho nje nganza kwethu. Uma lingahle libe kanjalo izwe liyobuya izwe lababa mkhulu, sifuye sibe nezimbuzi, sibe nezinkomo, sibe nemizi, siganwe zithembu bevuma amakhosikazi kalula ngoba siyobe sesikwenza ngokujula ngoba omkhulu babekwenza qala beyicele bonke no ngicela ukuthi ngilekelela ekhaya ngibe nobaba noba amakhetha kuqala izalukazi zazicela zona ithembu hayi lento namhlanje kuliwa izimpi ngoba vele namathonga awekho ngaphansi kwesisekelo sokuthi umsamo ulungisiwe kuningi ongamacala nokungamaphutho okwenzekile so into ngisho ithi noma uyifisa wena ayenzeki ngosiphatha ukuthi isuke ejweni kwamathongo ngoba vele ukwenza kwethu kuyaphambanisa. Nganza kwethu akusikhona konke kusho umuntu ophilayo ukuthi uma ngabe sengelele kobantu ngicane kwenza bese nani niyakwenza ngempela. Ukushiswa komuntu akusoze kuvumeleke noma engakholwa ngaphansi kwaliphi ibandla uma umuntu omnyama. Lokho engikushongo ngishiswa yini zizathu. Ku YouTube ngikhona, ku Facebook ngikhona. Asikhuseni lawo ma-platform nami ngikwazi ukuthola zonke izinkundla zokuxhumana. Uma ungidinga kufanele ngibe nomcimbi kini mhlasimpe ake ngithi uzoba nomgcaco wesintu ufuna ngibe khona ngiyabhukwa. Uma ngabe ukuthi mhlawumbe kuzoba nomemulo ngiyaba khona ngiyabhukwa. Uma ufuna ngizoguide ukuthi kahle kahle oba kulanda abantu abadala nje kwenzeka ngakhoni siyaxoxisana ukuthi ngiyabhukwa ngifike futhi ngizobheka lonto leyo. Kube ukuthi kuphela ngoba singabantu siyakhulumisana nami ukuze ngikwazi ukuthi kube nento engizofika nayo emarketeni engikhombisa cha kade ngikwandimande kade ngikwasithole kade ngikwabhengu kade ngikwangidi bengikwenza uba no2 no3 nakhe ngibuye nakho. Kanza kwethu ayibuyele emasisweni akhona konke kusho umuntu bese siyakwenza. Ngiyabonga ethuba.